Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zaSithembu na yena uthando nesithembu siyakhuluma futhi guys khona enye into engifuna ukuyithola mhlambe ngizoba nayo impendulo ecacile siyaxoxa izingane zesithembu ngenza ama-TV shows amadala amasha sibe sihlebe kancane sibe sifundisane kulokhu ke into lengifuna ukuyibamba. Nangu uSibindi ngoze sikhuluma ngoSibindi ngizokhuluma ngaye kaningi ngoba khona into engifuna ukuyazi ngiphinde futhi ngiphendule nalotho why uzokhuluma ngoSibindi indaba zakhe ze-TV. So uSibindi uno ex-girlfriend niyamkhumbula kodwa sizocela isihlobo esihle ku-season 2 ukuthi ayivelanga leyo part sizokhuluma ngaleyo ndaba guys futhi asikhulumeni. uSibindi une-ex-girlfriend ayithole iyintombi nto kusho yena. So le ex-girlfriend seyinengane but ngolwazi lwabo olwakhe lokuthi uye owenzeni uthi-ke uyohlawula le ntombi right uyokhokhela icala asithi uyokhokhela icala lobuthatha ubuntombi balo unompumelelo. Ngayichaza-ke le ukuthi ihamba kanjani bayazi-ke ukuthi kwenziwa kanjani ukukhokhela ukuthi ingane yakabani ibihamba ngineyintombi ayisahambi nayo icala-ke vele nomndeni unakusisayo uyayifuna leyo nhlawulo ukukhokhwe because usuke ugangile vele umfana. Abafana nje bayawathola amacala yes. So uSibindi-ke ukhokhela i-ex and le ndaba yokuthi uSibindi ukhokhela i-ex inomsindo phakathi ukuthi why azonaka into yobuntombi ebeseneyingane. Ngifuna ukwazi le part-ke angenza isibonelo ngoTirelo. uTirelo njengoba esekhona noSibindi basathandana angithi uTirelo noSibindi banama-plans ukuthi begcine beshada. uTirelo mayethola ingane noSibindi uSibindi uhlawula ingane. Uma besasothandweni benama-plans ukuthi beshade iyalotsholwa yini ingane ngaleso sikhathi noma umshado wanele ukuthi akulotsholwe ingane. Abakafika emshadweni kuthi ngifuna ukuzwa kahle lento. Abakafika emshadweni akakaloboli kodwa inhlawulo nayi ingane uyayikhokhela le yaTirelo. Ngenza uTirelo i-example. Ngifuna ukwazi ukuthi i-process yokuthi manje because kuthiwa inhlawulo le damages laphayana kufana ne-confirmation yokuthi ubaba wengane uyilo. So uma ubaba wengane esevelile ukuthi uyena ngenhlawulo angazi kuba yinkomo ey'ngaki ukuhlukana kwazo zimbili zintathu noma iyodwa. Lokho kokuqala. Le process yesibili iqala nini? Iqala mawukuthi buyaphela ubudlelwane phakathi kukamama nobaba okusho ukuthi-ke ukuze ingane isebenzise isibongo sikababwayo akakhokhe kodwa mayezoshada-ke uyaqhubeka yini aphinde akhokhele ingane kungakafiki emshadweni. Ngifuna ukwazi leyo part. Uma kukhona ozoba nempendulo oyizwayo le ndaba ibuke ukuthi unompumelelo ukhokhelwe engaphandle yena ukhokhelwe icala lani lobuntombi bakhe obuthathwa uSibindi. uTirelo unengane sithi-ke ingane yaTirelo ihlawuliwe useyikhokhelile ukuthi uyavuma ukuthi uyena ubaba wengane but uzomshada. Mayezomshada kufanele yini akhokhele kuqala ukuthi ingane ithathe isibongo sakhe kwenzeka konke masekuqala iprocess yomshado la elobola nani ukuthi ngifuna ukuzwa leyo ndawo guys khona la ngidida khona ngisashaya ukuthi 1+1 awenzi 2. Manje ngifuna ukuyizwa mase ngiyayi-understand ukuthi umkhokhela umntwana noma uma wakhe ezomshada noma uqala ukukhokhela umntwana ayisazi ukuthi uma wakhe akazukumshada. Mase sibuyela-ke kuNompumelelo noTirelo ukuthi why icala likaNompumelelo lingene liqala enkantolo elikaTirelo lize ngemuva. Singayithatheli ngomoya phezulu. Ngifuna ukuzwa nje impendulo. uNompumelelo uthathela umntombi kukhokhelwa icala ungaphandle. uTirelo
usasendawonye noSibindi kodwa kunengane. Iyahlawulwa-ke ingane ukuthi kuvele ubaba wayo, futhi ubaba wayo usekhona noma wengane basasothandweni. Kwenzeka kanjani-ke? Uyaqala u-step 2 ukuthi uyaclaima manje ukuthi-ke ingane izoba umselekufuli or ulinde umshado, ashade-ke ingane ibe umselekufuli, noma ukuze ingane isebenzise isibongo noma bengakashadi kufanele akhokhe ayilobole. Ngicabanga ukuthi ukhona ozongizwa. Mase siyayibuka-ke sesiyibuka ukuthi yenzeke kanjani lento, yaqualifya ibingaqualify, ngoba ngiyibonile ngokwe-social media. Manje ku-social media kusuke kube nemibono ehlukahlukene engayi-understand. Sengibuyela lana-ke ekutheni lokho okwenziwayo ukukhokhela ingane iqala ukukhokhelwa ngoba sekuvela ukuthi ubaba wayo akasaqhubeki noma wayo, noma uzisebenzisa isibongo noma bengakashadi kufanele akhokhe ubaba, unumber 2, hhayi inhlawulo. Seyikhona inhlawulo manje. Ngibonge-ke ithuba. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Angazi guys noma ngiyazwakala noma angizwakalanga. Uma ngingazwakalanga ngizophinde ngiyichaze lento ngoba ikhona into engifuna ukuyibamba mase ngiyayibuka ukuthi i-right noma i-wrong. Ngiyibuka ukuthi ibiqualify noma ibingaqualify, ngoba ngisho ukuthi sisazoxoxa nge-TV show. Ningadinwa yimi nami ngeke ngidinwe yini. Esikwenzayo siyahloniphana, nabe sikhuluma ngabo asikhulumi ngabo kabi, asibathuki, si-analyze i-TV show nezinto abasixoxele zona ngendlela esibezwa ngayo. Kunendlela ababeka ngayo udaba, kube nendlela thina esireceive ngayo udaba. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.